ngina-update kancane kancane. Ngasa uClive uthi mkhuphule Thabani. uClive. uClive. Ngiyamkhumbula. Yeah, bekathi mkhuphule, correct. Yeah. Sikhulumeke lento yini la hayi. Kwenzakaleni ngendlela nami engithole ngayo i-information. Kondlula imoto ezo-2 zandlula zayobhaka eceleni. Kwase kuphuma someone makuphuma someone ngoba kule side leli elingapha ka left akubonakali uma ngabe azohlala kwilokhonja. Uma ngabe ehleli la kwi-parking lot wayesejomba ucingo lowo muntu loyo, wasondela wayisitha ngomuzi. Mayeqeda ukuyisitha ngomuzi njengoba live kanje wayesegalela ke. Mayesegalela kanjalo umfana wathi uyazama ukubaleka. Kwathola ukuthi kuneyinhlamvu ezu-3 ezimgejayo ezisele ebondeni lo obelisemva kwakhe la behleli khona. Ngathi uma ezama ukubaleka ke inkabi lezi zaseyigahla ngomuva. Aseyigahla ngemuva kanti kunomfana obhekile wathi mayesewa kumfana makawa kanjalo zase ziyamcedelela ke inkabi. Mazimqedela ezajomba futhi zabaleka. Kutholakala ukuthi sinayo ke i-CPF la yazama ukugijimisa imoto leyodwa. Kwathola ukuthi imoto le ebalekayo inamandla, and then yasibaleka kanjalo ke. So isona story engisizwile ngabantu ebebakhona. Ngafonelwa ke mina, mangifonelwa kuthiwa umfana kuzwakale inhlamvu. Makuzwakala inhlamvu ngase ngifonela abomakhelwane ukuthi ngiyacela ukuthi bangicheckele endlini. Ngashayisa ke nami emsebenzini ke, ngagijima ngeze endlini. Mangifika ngithola ama-ambulance, ngithola neyimoto zamaphoyisa ke. I-number plate ayizange ibonakale ngoba ibingekho vele ibikhishiwe. So ngathi mangifika nami ngayibonela vele ukuthi hayi ngiyabhetha. Azange ngisafuna nokubuza. Akekho umuntu othola i-number plate. Lowo muntu kuthiwa bekuwabantu abawu-4 ebebahamba ngey'moto eziwu-2. Yeah, so iyona information enginayo leyo.
ngahlala ke naye umfana wami sebemboze ngale lokho nje esilver ngahlala naye kwaze kwafika abasemakhazeni bamthatha ngiloko ngithintana nabantu bomndeni ke kanjalo bafika bathatha lokho kubalekile senza lokho esikwenzayo ngendlela yakhona bahamba ke bafowethu ngicela ukuthi le part engizoyikhuluma manje ni record bengicela ukuthi anginamsebenzi nokuthi nikhuluma ngani kumaskandi nenzani uShodi ubesefana nobhuti kimi uhlale nami for I think about 3 years mangimthola nami ngamthola khona la ku TikTok saba nebusiness ke mina naye ebesiphusha izinto ngalendlela esiphusha ngayo sahlala nje noShodi saba right mina ngimbiza ngoShodi zenzeka igameko la ngibona khona ukuthi mhlambe akuhlali kahle ngimkhuze ukuthi ayishodi la ungenzi kanje la yenza kanje ngoba angisumuntu oactive kakhulu ku social media but bengikhuluma naye la ngibona khona ukuthi akenzi kahle nala enza right khona bengiphinde ngikhulume naye futhi sahlala ke naye isikhathi eside uShodi esikhathini esiningi ke benimbona ahamba nomfana omncane bekumfana wami ke loyo ilasbon yami ashutha nayo uShodi angigadela umuzi ngumuntu nje o resourceful ukuthi mangekho kuba uye nje obabhizi la egcekeni so manje la ebelele khona ngiyafisa ngathi ngahamba ngiyomvusa ngimtshele ukuthi Shodi ngicela usondele mfowethu vela bengicela ukuthi uvele mfowethu ngiyafisa ukuthi ngathi angavela somewhere ngiyafisa so bafowethu bengicela ukuthi niyiyeke lento le ngiyanicela bafowethu ngicela niyiyeke lento le ngiyanicela Bojiyane Sikhova nethimba lenu ngiyacela bafowethu ngicela niyiyeke lento le please ngiyacela bafowethu ngicela niyiyeke kungaze kuphuma omunye umphefumulo futhi ngoba last year ngathola i-call ekubantu abaningi bathi mfowethu kuthiwa kunomuntu osedutshuliwe mangithi ngiyatatazela ngiyafona ngiyamthola uShodi kuthiwa lowo muntu lowo udubula umoya wami wathi ukwehla kancane kodwa ngibhlungu ngodubula namhlanje ngisemsebenzini ngithola enye call futhi ukuthi sekukanje ngiyacela bafethu ngicela niyiyeke lento iyekeni bafethu iyekeni please angeke uzufe angeke uzulimala indawo uma ungakhulumi ngicela ningene ku TikTok nizenzele i-content ngamaqhawe wenu o ngengoma eniyithandayo please one is more than enough ngiyacela bafethu ngicela niyiyeke lento le please ngiyacela cela niyiyeke hayi
Mwanami ukukhululile mfethu. Sibuhlungu sonke labafethu yabo. Jiyane bafethu ngiyacela sikhofe. Bafethu acela sivale nabo live yabo. Wana mhlambe. Ngiyacela bafethu. Ngiyelutho. Ngiyacela bafethu. Esibavale nabo live mfethu. Ngiyazi mwanami ukuthi unikiwe imvumo mfethu umndeni. We appreciate that mfethu but khulumeka izinto eziningi ezinye ngamina ziyakhulumeka. Sizodala more inkinga. Ngicela nisimele kancane sivale labo live bafethu. Siyacela. Singaze sikhulume nazo izinto eziningi. Siyacela bafethu. Sizobuya ko live sibashayo live sikhulunya nje asimeni silalela ingoma but akesimeni kuyinkulumo. Yabo? Siyacela bafethu. Sihlungu sonke la bafethu. Yabo? Sisemanzini sonke siyakhala so. Ngikhulumile nalo mfethu. Hey bafethu. Ake sivale labo live ngiyacela. Ngiyacela bafethu hayi kabi. Yabona nje bafethu. Yeah, Clive ngizovala mfowethu. Ngizovala inkinga yami ukuthi kunabantu abaningi abangithintayo eceleni. Kumele ngiyenze ibe clear yonke lento le. Ngiye ngacela ke kumndeni ukuthi ngi-announce. Bengicela nje ukuthi ngikhuluma amazwi okugcina. Cela niyeke lento bafethu. Iyekeni. Iyekeni lento bafethu please. Iyekeni lento ukuthi nihambe nikhuluma nenza inani iyekeni lento le. One soul is more than enough. One soul is more than enough. Iyekeni. Skova, Jiyane, nebandla nonke iyekeni lento le bafethu. Ngiyanicela bafethu. Cela ukuvala live.